Hawu ndoda ibhizinisi. Ubuyithatha njani imali usahlila ngokuthi ngichephile? Ungazongibhedela wena ngizosuke ngiqashe phela. Kanti uqinisile? Kholwa mina ingane kade intombo wena into evula ibhizinisi ngosuku olodwa. Yabona uma ufuna ukungena uzokhokha u-3,000 we-register fee. Ngifaka ndoda ngoba ngiyawudinga umsebenzi ethi mina ngikaqedi. Uphinde ufake no-2,000 we-insurance ukuze uma ulimala uzothola imali eningi. 5,000 per low month. Uphinde u-ede no-600 we-safe. Ngathi sophela ngalezi ngqondo zakho. Eshuwe ndoda. Bathi isitolo samsishile ndoda. Hawu. Ndoda nama ngikholwe lento ngikholwe. Angikholwe 1,000 nami. Kanjani? Ngidlala ingqondo la. Awu, asingafoni mama. Hello malume. Ngisasebenza la buka ngiphethena nefosholo. Mshana. Ungakhohlwa lokuthela umalume insango ngoba uphile wokuqalela. Relax malume. Ngizokuthengela insango. Lazi ngiyahola nge-15 u-20,000 ngizokuthengela impahla eziwu-31 ugqoka inyanga yonke kanye no-Brentwood. Nazo-ke mshana nazo. Nami sazogqoka iwudi yakho wachobisela abagani bakho. I-Brentwood uncle. Yona lo brand yakhona. Bye-bye-ke malume ungikhonzele nalapho-ke ekhaya phela kade yagcinana. Yeah, bye. Sizodlisa bhayibhaphola. Ngizoba umachapho next time. Kokhala inkukhu eziko. Woza mshana. Ipitha yami iphuda. Bangibamba inkunzi malume. Ngiyahola njenge-15. Hawu. Ngathi ngingena egetheni. Safika igebe ngayithatha yonke imali malume. Mshana, ungayenza isikhulumelo ngisela umngane wakho yazi. Ngikushaya ngepama manje nje. Ngiqinisile malume. Ngiqinisile malume. Qinise angibani ukuthi yena ngiqalekile nje ilanga laphela. Khona mina malume. Okay, sizoyithola lezi zigebengu. Showcase.